phela mina angibeka ama yeah. Ngixaka ukuthi mina ama-haters kaTamara asephenduke aba ama-protection kaTamara man. No, lalela ngutshele. They are not protecting uTamara. Phela uthina one thing we did. Sathatha lengane lesayigibeza phezulu kwamakhanda abo kanti base beyinqobile. Awudani. Sayenza ukuthi wena Myezo uhlakaniphile wena. Yiko ngithi udinga ukuba seParliament. Sayenza ukuthi ingane ikwazi ukuchanasa kalula, sayiphi protection, sayiphi backup. So that was our biggest mistake. Kanti asazi ukuthi at the end of it yabona ngisho ngathiwa kwakukhona ama inconveniences phakathi kwethu. Noma mhlawumbe ungaboni ngasolinye. There were so many people ingane yaqala ukuthi be contacted nabo ngame through mina. I remember even the first time ngithi ngiya withdraw ngiyaphuma feeling weak. Kunomunye umuntu omkhulu kabe samfonela sakhuluma naye over the phone call wathi no Miyeza ibala no akube kanje izinto ezincane lokho kuyadlula noma ukuthi yonke for the first time celebrate ingane ijabula ukuthi empilweni yayikhulume noSibanibani. Can you imagine all those things? So mase kuthi umyeza usenenkinga usefaka ingcindezi noma ipressure noma use-actor ngalolu hlobo lolu ngesimo sokuthi kanje why labonke labo bantu labo bengakwazanga ukuthi bathinte ukuthi hayi bonanga umyeza only to find out umntwana uqhamuka ukuthi kwabanye abantu yebo bobhuti ngiyanilalela impela kodwa in this case angeke ngizwe ngani like hey bafethu nina nazi ama voice note ngapha kaMiyeza ahamba wodwa umyeza manje usayi-threat usegijima yonke lezi zinto lezi hey ukuthi bafethu khona izulu ehlezi sithi uyakwazi uthatha inyoka moyithatha wayifaka ejezini uyifica igodola mayisifudumele ebebise iphenduka straight ishaya wena ngale ndlela and kushaya u50. Uyabona nje mfoka Miyeza ngiyakuzwa mina mawuthi sathatha lengane sayigibelisa emakhanda osisi bethu. Mina I maintain my standard sokuthi angifuni mina osisi bethu ngokuba wrong kukaTamara ebese kube ngazuthi i-wrong into mina ebengiyisupporter. Angifunda ukuya kulo direction loyo uyabona ngoba leyo nto ibizwa ngokuthi okusho ukuthi manje sengiyakhothama manje against network yakhe ya mana Max network yakhe yaphethe vuka lapha embhedeni network yakho iyaphethe. Lalela mina I'm not disputing ukuthi into ayishoyo i-right or i-wrong. Into engikhala ngayo i-manner of approach, indlela edeliver ngayo. Number 2, uma kuzothiwa imfundiso for ayingane elandelayo, she did not say that kodwa kwase kukhulunywa Vuma Baba Myezo kwase kuqoqwa inkulumo masiku live. Angithi yayisiqoqwa inkulumo masiku live kuthiwe cha ikahle sikhulu ingane iyalungisa yenzela izingane ezilandela ngemuva kodwa akaze yena akubalule lokho to a point ukuthi kunenkulumo engezange till today ngiunderstand kodwa ngeke ngene kuyona kuningi okwangibandaziswa lapha kuyinkulumo zakhe ukuze zizosuitha lento le the agenda nina enanifuna. Uthando is way different and ngiyohlale ngisho is way different. Angazi noma nimthandanga yena ngoba wayenendoda yakhe amavideo akho wenza nendoda yakhe. Kodwa lento yokucindezelwa uTamara zanga cindezelwe. La shawa le bhakede ngoba kwakulaywa. La shawa le bhakede ngoba kwakufanele kulaywe ukuthi veleni iwine nothando wayevalwa bakwethu. Usanda kubhibhidla lengane ithi ayekho umuntu esifazana ongenanzalo. Yabhibhidla ngase ngithi mina ubuke njalo imisebenzi yoMyeza Nkosi yami isiyabhibhidla ke lengane. Yamanje ke leyo yamanje kukhona la kuthiwe umuntu wesifazane ufana nengane. Umuntu wesifazane ufana nengane
So uma ngabe wrong mangabe ni wrong yindaba amadoda mayenishaya nijaha ukuthi police station. Izwa nje, Yabo. izwa nje. Upromote i-GBV, uyayipromote. Yes. So now elami lithi as much as nithi ni supporter inkulumo, let us be fair ekusupporteni inkulumo. Baningi abantu abakhuluma uhlobo lenkulumo kaTamara, but banendlela futhi yokuyideliver. Kodwa iqiniso lithi uTamara specifically waphakama noma kwashayelwa ibhakede ngesimanga sokuthi kwaphakama lo namhlanje nimbiza ngesitabane wazoma wamela abantu besifazane. Wasuka wangena uMampofu noMampofu naye futhi wayengani, but interpretwa ngenye indlela leyayo ukuze ifuthe i-agenda yenu yokuqala ibhakede leli okuyilona elinixabanisayo namhlanje. Into yabona isifundo kufanele nisifunde namhlanje into eqale kabi lento eqale kwakhala abanye abantu kuqala ayikaze yaphela kahle into eqale kwakhala abantu ngisho ngathiwa wayengaqondile ngqo kumuntu noma wayengaqondile ngqo kuba wengane for the fact that isizwe sabafazi sikhala sonke sikhala ngaye it was never going to end well. Yakhala indoda yabizwa ngamagama indoda yomuzi wayo baningi futhi angibalusiza baningi, but all I'm saying is isifundo ke lesi babumyeza isifundo sakho ke lesi into angeke nisikhothamise Khohlwane weshado Khohlwane bosisi namanje siyaphinda sithi namanje mina ngumfowamakhaya ngiyaphinda ngithi Tamara was correct. Angeke sivume ukukhothamiswa yinina thina. Tamara was correct. Yes. Ungaganiwe wena Max. They were correct nabanye. Wengane wena usulwimpi esesidlule kuyo la besikhuluma ngesimo sale ndaba ukuthi seyijikile manje yakufaya lese sibuyela kuye yobani ukuthi kwethu babomuzi kwethukene la kwaTikTok kakhulu. So ingakho ngithi sometimes uTikTok osebenzisa amagama okukhombisa ukuthi sekunencindezelo nizela kumyeza uzonika ama-answer ukuthi elakhi isayidi lithini manje sesibuyele emuva sibuyele kwethukaneni sekuqophisana ngoTamara. So ulive njalo cha ulive Phela abantu abalimi esecela phezulu. umyeza Idlula bethi ngale chazathi yakho. na Weshado mfowethu balwimpi yokuthi umyeza akakhothame. hayi Ufundiswa umyezwa unesisoka. Hayi Khohlwane Umyezwa unesisoka kunawe. Umyezwa uyakwazi ukuhengilisha abantu. Umyezwa uyakwazi ukukhuluma nabantu besifazane. Umyezwa uyakwazi ukukhuluma engayifaki inhlambe emlonyeni wakhe, unlike you who doesn't value anyone. Yes, uze wathreatishwa nje zolo lokho ngoba ukwazi ukukhuluma Max awunalo isisoka. Umyezwa ungayifanisi nomyezwa, umyezwa unesisoka, umyezwa uyalaleleka, umyezwa uyahlonipheka ngenxa ukuthi unesisoka. Wena into ongasisoza wapha nayo leyo. usisithobile ngiyacela ingane zakwethu manje ukuthi ngathi singakhuluma sihloniphaneni singabanga umsindo singaphointanini hayi wethombile kulungile enjoy phela ukuhlonishwa umyeza ungabe sowufuna nami ngikuhloniphe. Nawe wena ebamfethu manene nje into esemgqonyeni nje wena. manene hayibo Thobile Max man hlonipha kanayo akamazi manene Thobile ngicela withdraw amagama akho abheke I withdraw. Max bafu uThobile uyalentozana uyaxolisa nje ukukhulumeka kabi kushelela ulima sisho kanjalo. So Max Angizwa lutho nje network yangishaya ngizwanga lutho ukuthi uthini. Ngiyakwamukela ukukhoxisa Thobile ngiyakwamukela sisi. Siyabonga futhi. nazo ke bafethu
No, we shade no, it is fine. It is fine. Manje kufuna ngilentozana lapha. Ngifuna ukulento, ufuna ngi-upload lapha ngibuyisela u-2,000 rand engawusebenzisa campaigning noma traveling indlela kasisi. Ngoba ngathi nawo usuyinkinga kakhulu yonke lento le. Bese futhi ngizoxolisa kubafuthi laba abawosomabhizinisi nani ababefaka imali yabo ngoba bengizwe ngathi ingane ithe imali sekhona uma kukhona onama demands noma ofuna imali yakhe ma izoyibhekisa kumina straight ngicabanga ukuthi kukhona na kwi-bank statement ingane yokulinka bese ikubuyisele emva bakumele ibuyisele emva umuntu ofuna umnikelo wakhe wena umnikelo uyafuna noma ufuna angazi but mina anginawo amandla ukuthi ngawukhokha noma ngafela izono zento engasekho kuyona noma engingcolisayo noma engidenta on social media so simple as that. Kuphela ngizwile izolo yeah mfethu angazi mfowethu mina sengisaba nokuyifonela ingane angazi makwenzeka mhlambe uhlangana nayo the through phones lapho okungibuzele kuyo ukuthi khona nomakhanye kumele mhlambe akukhokhe ukuze nami ngizolungisa lapho ngingathi uthi sabaleka nemali yengane mhlambe makhona nami kumele ngikukhokhe angithumelele umyalezo kancane nje kodwa bafowethu Myeza mfowethu kunento engifuna ukuyidlulisa uyazi sila einkundleni zokuxhumana kunabantu abahlwempu kunabantu abaswele ngempela kunabantu abanenkinga ngempela uma ngabe kuzoba nesimo esifana nalesi whereby nizodonate imali kumele iphinde ibuyele emuva sizokhona kanjani ukuphinde selula isandla ngoba kunabantu esifisayo ukuthi impilo zabo iqhubeke kumanje sikhuluma Myeza one of abantu imani cabanga manje lokho imani cabanga manje lokho mana yabona mawengane uma kancane mana mawengane hlonipha phela mana ube kancane awuhloniphi man yazi Myeza mamela akusikda aqali ngoThamara uthi sidonate imali sike sayidonate imali kaningi baningi abantu abaziyo thina saba ukukhipha imali because of abantu bakithi asifuni besafare phambi kwethu sinengane esemaresi ilela idlile sinokuvula life sinoku-inbox ayicela imali so then ingane yakho wena izoba nenkinga Myeza sithi sicela ukuthi ayikhampeynele Myeza usebhalwe igama elibi ngalento le esiyenzeka manje so siyacela ukuthi Myeza ungagive up ekuthenini uma kukhona okubonayo kokuthi one of abantu esinabo ku TikTok uyasokola uyastruggle uhlala endlini enethayo uliphakamisa izwi ukwenze lokho kufanele ukwenze because impilo nento eyakhiwa ngabantu abamnyama ibulawa ngabantu abamnyama lento kaThamara isizokwenza ukuthi even abo businessmen aba right abafunayo ukudonate bengasakhona ukudonate because of isiya backfire manje yabuya nani bose senilwa kakhulu asakhona ukuthi silalelaneni sesogcina egcineni kukhona ozokhipha igama eshoyo bafo ngishile ekuqaleni nje ngiqala nje ngikhulume ngayo ukuthi uyabona nje uMyeza ukube nje leli ibhakede lakhe belifakela abantu abasweleyo ngabe ukude kabi mhlawumbe ngabe unesihlalo sakhe eParliament ngikhuluma nje ngabe umalema uhlele eduze kwamalema ngikhuluma nje so yileyo nto nje into esiyenzayo thina we like ukuthi yena si promote into eyinonsense abantu behluphekile la ngoba izwe mele ngabe liphakanyiswa yinini abafowethu nina mele benaliphakamisa izwe niqokise izingane ezisweleyo yabona nisupport abantu yabona izwe lethu lingalihle kabi kuba yonke le kuhlangana kweni kwenzile nikuhlanganela ukuthi izwe lethu libe well successful. Alela wethobile ayikho yazi ngiyakuzwa you are making a lot of sense but currently ayikho into ozoyikhuluma iyenza sense ngoba imandate iyodwa la ukuthi not mandate inkingi iyodwa la sithathe ingane sayigibeza phezulu kwamakhandenu yachanasa kade seniwinile sayipha even protection sayibooster i-self esteem phambi kwenu yonke lento lena yasigcogcoma yagijima phezulu kwamakhandeni so mina ngiya-understand yonke narrative so you can blame us as much as you can but ngiyazi ukuthi yini yonke lento le oyenza ukuthi ukhale ngokwenziwe noma mhlambe ngi-betrayal yonke sikhona at the end of the day so ileyo nto le ukhulu wami ufaka u-50 wakhampesha ngawo cabanga awu bafowethu hawu hayi awu mina hayi wena kuza namathu yaphila bafethu yeah ngiyakushoshoba lonke kuyiphanela nosisi bami ke ngiyazi badinwe bayafa
nisixolele webosisi bami kodwa nje bahappy ngizoqondisa le nkulumo nje yami mfethu ngizoyiqondisa kuwena siyamyeza asazani mfethu kodwa ngijwayele ukubona la ku TikTok mhlambe nawo busy ngento zakho mhlambe uyaziphantela njenganathi kanje kodwa mfethu yabo empilweni vele mfethu ukona konke esikwenzayo sihlezi sinokuthi singosomathuba sifuna ukugrabha izinto ukuze sikwazi ukugaina nathi kodwa mfethu uyabona mawumuntu ufanele uzibheke izinto akakuzona ukuthi ekugcineni isithunzi sakho sizogcina kanjani uyabo ukuze ulifake entweni uyabona nje kunabafethu abaningi abayifake kulento le ekade ukuyona nawe esibaziyo uyabuka nje ukuthi isithunzi sabo labafethu sidicilekele phansi ngoba bayifaka entweni nabo abangazi ukuthi bayifakelani kuyona yabo sonke bafethu imali siyayidinga sonke imali siyayithanda kodwa fanele sizibheke izinto esizifaka kuzona ezizogcina zisilimaza thina ungaba nemali but reputation yakho mangabe isifile ufana nomuntu ongaphili ngoba akekho umuntu osuke sakubheka ngeso li right wonke umuntu usuke sekubheka ngeso libi yabona nje mfowethu ngizokutshela ngoba ubaba umsweli umupha ngisho 10 rand mohlangana naye ungenayo imali yakhe yokugcina uyakwazi ukumnika ubaba umsweli ngobani uyamazi into ayenzayo uyabo ukwazi ukumflikhela ngisho uhlangana naye ku freeway ngobani into ayenzayo uyayazi uyayibona leyo nto so bafowethu as much as izinto sizidinga emhlabeni sifisa ukuthi senze izinto zenzeke kodwa asizibhekeni izinto esizifaka kuzona ngoba nesithunzi sethu fanele sisivikele yabo angizokhuluma ke kakhulu ngeendaba zoThamara nani ngoba angisiyona ingane njoba impilo ngiyiphila nje impilo ngiyiphila ngokuyibuka futhi akusizona zonke izinto engizithathayo ebantwini umuntu mangabe bad angikuthatha ukubhedwa kwakhe kodwa ngithatha lokho ku right asuke ukukhuluma yabo so kubona bonke abafole kwi trap ewumbhedo nezinto mhlambe abayibonile ukuthi ziyabahlaba angazi umuntu usuke ehlatshwa yini entweni ekhulunywa omunye umuntu noma ngakuthiwa uyiyona kodwa umuntu makade engayiqondisi kuwena into engathi sibanibani engakubizi ngegama ngicabanga ukuthi leyo nto ofanele uyibheke ngeso elikhulile ungayithathi leyo nto uyifaka enhlizweni ngoba izokulwisa uzogcina uyithatha personal into umuntu ezikhulumela noma ngakuthiwa into uyiyona noma ngakuthiwa umuntu uthi uyisela siyamyeza uzazi ukuthi uyisela noma ngathiwa mhlawumbe noma ngathiwa umuntu ukhuluma ngamasela wena uyazazi ukuthi uyisela kodwa phela lokho ngoba akakhulumi nomyeza fanele ke lokho kungakuhlabi wena ngoba akabizanga igama lamyeza so nje bafowethu asizibhekeni izinto esizifaka kuzona ziningi izinto ezingenzeka yabona nje la ku TikTok baningi abantu abafole for ama scams angazi why abantu beyithanda kangaka izinto ezingenasidingo la ku TikTok ngoba uthola ukuthi bayifaka imali ngempela entweni ezingenasidingo kodwa mase kufanele benze lokho okunesidingo okwakhayo abayifaki imali kunaloko bavele bathuka inhlamba abakhulume yonke into abayithandayo so abantu basazolimala uma ukuthi bahamba befaka amakhanda bentweni vele ezingenasidingo yabo ngoba le yayivele ingenasidingo wena myeza le noma ngakuthiwa mfethu wena wayibuka ngendlela yakho angikwazi indlela ocabanga ngayo kodwa ngisho ngakuthiwa wena wayibuka ngehlo elihle kodwa mfethu kwakufanele wazi ukuthi vele egcineni izokufaka enkingeni futhi izodicilela isithunzi sakho phansi sibhekeke mfethu isithunzi sakho ngoba la ku TikTok kunabafethu esihlangane nabo via TikTok kunabafethu esingafisi ngisho ukuhlangana nabo ngoba sesibuka indlela abaphila ngayo sibuka kuphi sibabuka ngani ngendlela yabo la ku TikTok yabo so asihlonipheni bafethu amathunu kancane isithunzi sakho wena myeza sosithunzi uthatha isipolishi noma sobasiqonde amathunu yazi ngize ngicabange inyembezi kamambovu kwaThaphu wami ngithi yazizo ke lezo ngathi ziyangimanzisa njengamanje yabona ke so nje bafethu kuningi esingakwenza la yabo nje mawungavula live futhi myeza yabo nje ngelinye ilanga mfethu ukuze isithunzi sakho sibuye yabona mawungavula live ubize bonke abafethu usibize sonke njengo businessman uthi bafethu la uveze nje obuveze le ndoda embi le uMax Makhanya lo uveze indle wayo yomunye umuntu esingamazi uveze indlu uthi nayi indlu yawa ugogo uyanetha unethwa yimvula ngicela nifake o100 rand o200 ukuze sikwazi kuyokwakhela lo gogo uphinde futhi usivezele iproject siphelile uzobona
uyobona ke lapho uyobe wenza into evele efunakalayo hayi mfethu ukuthi udlale abantu abamaqola ugcine uma ngabo nawe kanti bazolimaza isithunzi sakho uyabona umuntu mfethu ongenandaba nesithunzi sakhe mawumlandela wena uzomlandela kuwe sakhe isithunzi uthola ukuthi ngesiphinde esivuka kodwa yena kanendaba vuka vele isithunzi sakhe asikho vele asisekho kade asiqeda so nje anike nenza izinto eziright bafeni ngoba ninaso isikhathi sa TikTok uveze nje njengoba uveze le ndodeni uveze umuzo wayo ubone ukuthi ngesifake bafo Weputi Max asike sithombe esingonyana lapho ongasinikeza sona sisiphanyeke lapha umyaza wayengagezile la uMax yabonga bafethi thu ngayicalapha la bafa Shap. Wemathunga mfowethu. Mathunga usehambile. Uyabona umfowethu uMathunga ukhuluma iqiniso bathi kuthiwa i-echo la yazi. ya kune ekhonyana lapha ku DJ Score. Mathunga umne wethu ukhuluma iqiniso Myeza kunayo into engifuna ukukunikeza yona. Kunabantu osazovula live bengene kuwe bezokusabisa. Kunabantu ozovula ku live bengene bezokubiza ngeqola. Kunabantu abazofuna ukuthi linda dadewethu linda. Kunabantu futhi abanhliziyo ethunukele uyabona ngibe nenhlanhla ngathola live Myeza ngingangenanga emsebenzini ngizokusho lokhu ngiyacela Myeza ume njalo baningi abantu abenza izinto wena lento inobufakazi imali bingayi kwi-account yakho kokubile nonke nje banilani yakwazi lokhu ukuthi ibinga uforward wonke ama voice note kaMyeza afuwadela kwenye ifoni ngoba uMyeza usezophuca ingane ifoni noma usezoyibulala noma sekunjani usiyayithreatenisha noma seku hey ukahle kuzulale phansi khona abangishelele screenshot senumber yase US kwathiwa it's highly possible ukuthi uMyeza ke lona mhlambe noma abantu bakaMyeza yonke izinto lezi hayi bafethu no and futhi abafowethu laba bahlehlisile izinto zabo nanti ababethembisa ukuyisponsorisha ayi ngiyabonga mina nabo ngoba ngiyazi ukuthi ba disappointed but abakwazi ukukhuluma kunezathu zakhona nje ezenze yonke leyo nto le AI offerishiwe kade ngingajikiwe but ke akunayo lento zana inkinga ngoba withdrawile abanye honorable Duma ngisacela uvale imic bakwethu khona indlela aphefumula ngayo abantu abangekho comfortable besicela sicela uvale Ngiyaphefumula. wena kuphela ovula imic it's either uyaphefumula noma kunento enyakazayo lapho asazi cela uvale imic Okay. Ay mina yazi ukuthi wema wengane ngibona ukuthi uMyeza akahle lento leka Tamara akaphume nje ngiyona and mina kuba kuya ngami mhlawumbe ngabe live wokugcina lo okhuluma mayelana nalesi sigameko nangumzukulu la vele angisezi kulento zana angisezi ukuphinda ngilento zana ungabusayingena lento uvele ufocus mzukulu niyaphila wemzukulu Awubona weMyeza. sikhona njani mfethu Ngibulise noMax lapha, ngibulise nadadewethu uSisithobile. Niyaphila? siyaphila mnewethu right wena Siyaphila. Uyazi into engifuna ukunitshela yona mina, Max especially nawe siyamyeza. Ingane uma uyifisele okuthile wasuyinikeza leyo nto sikuyinikeze yona ukuthi mayiyenze usuka phakathi enhlizweni yakho wayinikeza yona yasingayenza lento osuke uyinikeza yona ngaleso sikhathi uyifunela yona ukuthi wena ufiselile ingane into engayifisi yona kulona iphutha lelo ukuthi uinvestile okanye ufakile imali endaweni lapho obufisa kwenzeke lokho obosuka ukufisa kusho ukuthi sala soyeka banengaba abantu abadisappointiwe abafisela izinto abantu abangayifiseli zona mina I am behind uTamara full by force 100% and 200% nenye into ekufanele niyenze ningamadoda kumele iqiniso ninimele kusukela eqaleni bese egcineni lo mbuzo engizowubuza manje ngizowubhekisa kuSiyamyeza straight
Siyamyeza isifiso sakho sokuthi sifake o10 uthi asifake o10 kwakuyini isifiso sakho? Bafo ingane kwakune mission yokuthi esikhwameni esofaka imali kuzobhekakala mhlambe kwenziwe i-background check noma kube na something eyisipho enhle izobuya la enkundleni zokuxhumana. Along the way kwahamba kwaba islogan sokuthi no akube yipholo. Lokho nikhuluma naye noma nikhuluma nina ninodwa ecaleni ngoba wena the day ufika kuthina uzositshela ukuthi asenzeni icampaign sifaka o10 wawunayo ivision ngalento okade uyenza. Ivision yakho wawuyenza nobani nihlela nobani ngale vision oyicabanga ngendaba kaThamara? Wawuhlela nobani lokho? The vision came straight from me in my side. Ngase ngayisharela abanye abafowethu abawu2 lapha elentozaneni ku WhatsApp. Ngase ngambheka ngathungatha yena ulontuzana untombazana sakuhlala sakudiscussa leyo nto leyo ukuthi no kuzohamba kanje. Ngase ngathi ke mina ayi kulungile nami ngizozama ukuthi ngithinte abantu abaseduzane nami kube yilokhu nalokhu kubonakala ukuthi kube kanjani sikwazi ukwenza kube serious. Sasinenqwaba ke yabantu esasithi futhi sizoba invite ukuthi bakwazi ukuthi bazosiqinisa emkhankasweni wethu. But unfortunately kwezinye zezinto akubange kusenzakala futhi ngangikucela lokho ingane ngaze ngayitshela ukuthi kokunye ngokuhamba kwendlela ngoba into yayizoba nkulu kahle le nto leya ngokwe planning yami ngendlela engangidrafte ngayo phansi. Ngokuhamba kwendlela kuzohambe kudingakala ukuthi mhlambe kuzohambe even esikhwama esisisebenzisayo to make more kuzokwazi ukuthi sidinge into kanjalo. Yazi yathi futhi kumina kwangenankinga. Yazi yathi kumina uyakhumbula ukuthi njengoba kanje mne wethu isimo sikanje nami I need to use something noma mhlambe ngikwazi ukusibhekelela noma lapha engihamba khona noma abantu abasuke bengiphelezela if ngiya somewhere. So kwaba nje ilento le kanjalo ukuthi no we both understand each other and the mission ukuthi no sibheke phi kiwaphi kanjani. Yathi ngani nokulungile one thing ufuna ukuthi umuntu athembeke kuphela. Iyayi kanjalo nje bafo ngaleso sikhathi leso ukuthi ngiyayicabanga angifuna ukukhuluma kahle angifuna ukukhuluma into bese ngifaka into eneleto le enenhlabathi ngoba phela ngoba nje kunalama voice note ingane ewa posta newa declareayo like on social media kwangasho ukuthi ngangiyiphendula mina nje ngilokhu ngifayela ama voice note yonke leyo nto le enkulumeni yenu okusho ukuthi nina nentombazane naseningasaxhumani ngendlela efanele nixhumane ngayo. Njengoba seningasaxhumani ke nentombazane ngendlela ekufanele nixhumane ngayo, yisiphi isizathu sokuthi uMax aze ku social media because une direct contact nale ntombazane abuye eze ku social media azosho lezinto ebekade ezikhuluma la. Kodwa ene direct contact nentombazane. Max ngoba ukhona uMax asilona idlozi uyakwazi ukuyiphendulela. Ngoba ey'nkulumeni zikaThamara thina sifake o10 based iy'nkulumo zikaThamara plus nokuthi sifisa ukushintsha impilo kaThamara thina singamadoda. Nayi ivision yakho Mleza esakulandelela kuyona ukuthi wena isifiso ukuthi asike sibheke i-background yengane ukuthi imi kanjani ingane ithola ipholo makufanele ithola ipholo makufanele ithola ilicense fanele ithola ilicense based ezinkulumeni zengane angithi yebo ithi ke ngokuwena une direct contact nentombazane no Max une direct contact nentombazane ngaphandle ka social media. Kwenzeka kanjani ukuthi mase ningasayitholi intombazane okanye intombazane beyibhizi ngaleyo nto beyibhizi ngayo? Kwenzeka kanjani ukuthi ize ku social media lento kube nina noba uthuni ne direct contact nentombazane? Max umbuzo
umbuzo wemzukulu angithanda ungawuqondi kahle ngifisa ukuphendula kahle kodwa manje ngicela ube clear uMax wenzeni. Okay, ake kuthiwe ke nanga umzukulu une direct contact nomzukulu kune arrangement eniyenzile okanye ninezivumelwane enizenzile nomzukulu. Wangatholakala umzukulu for 5 days kanti nina nomzukulu ne arrangement. Esiphi isidingo sokuthi uze ku social media bongeke ukwazi ukungilinda na uzugcina ungithola njengoba thina sobabini sine direct contact soba u2. Linto lendana benemali zabantu. Isimana sisi, mana sisi kusakhuluma amadoda manje. Mana kanjalo. Ngazi uzofezekisa inhloso zakho la, sizolungisa la ukuhlala. Khuluma Max ngilalele mfowethu. Ya noma ngingawuzwa kahle umbuzo kodwa ke awuthi ke ngiphendule ngalendlela. Mina ukuxhumana kwami noTamara akukaze kwaziwe la ku social media up until uTamara wadedela iVN mina ngixoxa naye ku WhatsApp. Yonke lento iqalwe iVN ededelwe uTamara la khona mina ngixoxa naye ku WhatsApp la ayengixoxela khona indaba yokuthi unikeze umyeza imali engango 2000. So wayesethatha leyo nkulumo uTamara wayiletha la ku TikTok eyiVN le trendayo njengamanje. Usho ukuthi wena Butmax uTamara uvele wasuka waphosa iVN nje kungekho sizathu. Izathu sikhona wena. Ngabe Womenza Emaputaland lezi eyivuthayo into ithi yonke straight leyanto leya yabhalwa umyeza simple and general. So General wamasimba ogudla mina uba no general man. Uhulumeni nasilungise indodaba bayeke laba bakhomentayo like No, ngifunda i-comment kaTamara la. hayi kona ngiyeke Musumnaka ngithi manje khuluma thina ke musumnaka lo musumnaka myeza. Khuluma nathi thina sifuna ukunderstanda lento ukuze ngikwazi ukuqhubeka nenkulumo yami. umzukulu asikhulumeni so umyeza mase kukhomenta noTamara la ukhona into esayizovela esingeke siyithande bengicela mina mnyeza ngokuhlonipha ngoba ngiyazi ukuthi ungenzeka ukuthi sihovana nje sihleli kulo live nje kukhona okukhulu okusezayo mina ngiyanitshela emzukulu ngithi ngikutshele ngayisho lento 2 weeks ago ngikhuluma nomyeza. There's a lot that is coming about uTamara mara usazokhuluma into eziningi kusazoba khona okukhona kusazokhona ukuba khona nje idrama isazoba khona la. So ngicela ukuthi leliyeza maye ufuna ukuthi simhloni ihloniphaneni yeza ukubeka ngami just step back ungavumi next ezokwenza ukuthi uimplicate ezintweni efana lezi iyekele njengamanje ubeka ngami ulive ngoba sekuzokhomenta noTamara seniyethukana manje uyeke lo live uvale because wathetha namacala no sizowathetha namacala kuzoze kuvele nabantu esingadinge ukuthi bavele la luckily enough mina nomnyeza siyakucommunicate but ucommunicate kwethu kune respect ne business things phakathi kodwa into engiyibonayo la
Baba Ntuthu nje umzukulu ngoba ubuza imibuzo kanje kukhona okusezayo ngoThamara. There's a lot that's coming. Ukhuluwa yini edala Hey, manini, hey, Shade, manini bafethu, manini bafethu, manini, cela uyibamba la. Lento kade ngiyicela na izolo nakubafethu abaye esiphela kade ngiyicela lento le. Ukugcina futhi ngikhuluma ngayo like kulo live lo. Ngizoposta nje kuphela, mase ngenza ipayment leya 2000 rand lo ya. I will just upload it la lento zanene. Ukhona lo omunye umfethu lo uDoc lo this one laba abafethu abaseduzana abafuna imali zabo bazodila nayo because ukuthi udila ngama civil matters. If kunenkinga anginayo inkinga nalonto leyo. Ngithema into abafuna bayenze. They must send back ama proof of payment so ama ukuthi abekho happy ngaphansi kwegama lami nani bekwazi ukudila bebodwa. Ayikho into engisazo lento zane ngisazo responda and engufisayo kade ngisho na izolo. Anginayo impi angilwi ngicela ukuthi nenze sure ukuthi even ngaphansi kwegama lami noma ubani othintekayo noma ezwa ningani hlezi phephile bafethu anginazi lento zana ilento le anginazi izimpi noma mhlambe zokuthi ngiyalwa noma ngenzana ngifuna ukuthi ngoba anything isitha singena ngento ehubala sivele sifike isitha ngoba sazi ukuthi nento heated kanje umuntu bese afike ezofeza izinhloso zakhe bese kumele ukuthi ngi-investigate ifoni yami iziyohlala lapho iyohlala emaphoyisa ngithiwa yimina umuntu osolakala umuntu omsolo oqala njengoba inganathi declare nje izolo aphathe bengishoyela ku WhatsApp so ake ngiphume la lento zanene kulento le Uma ngiphile bafethu ngiyabonga nje siyabonga mfowethu siyabonga nonke engenile la because